Nina bendlula mithi edla kwezindi ihlahla indaba ze1 KZN TV zifunda uphila noKacebe okhulu kwamzimba umntwana uyakhuleka. Nazo kwizona esithi ngezihamba phambili namuhla. Siyaqhubeka isiteleka seyisebenzi eRenkonyeni. Kunqoba iIFP okhethweni eMtubatuba kanti izoqina ezokuphepha emgwaqeni yelekaMthaniya. Sanemukele nene bakambombo shomnyama kwindaba zethu ze1 KZN TV. Sanyukela kwelinye izinga isiteleka seyisebenzi kamasipala eRenkonyeni ogwina seningizimu esifundazwe KwaZulu-Natal njengoba ke bengcolisa idolobha ngodoti bezama ukuzwakalisa ilaka labo. Kuzokhumbula ukuthi lezi isebenzi kusoka ngenyanga kaMfumfu October kulonyaka beyilokhu izama ukuxoxisana nomqashi ukuze kufinyelele kuzivumelwano sokukhokhelana imali abayidingayo kepha akakulungi namanje. Unobhala wesamo kwisifunda uGunto Mfuthi Mzotho uthi sezibe iningi ikhathi bezama ukuxoxisana nomqashi kungalungi wabese ethatha kudaba lwabo walufaka enkantolo. Zizwakalisa ilaka lazo ngokuthi zingcolisa idolobha izisebenzi zikamasipala eRenkonyeni lokhu kulandela ukuthi umqashi nabo bangafinyeleli kwisivumelwano sokukhokhelana imali abayidingayo. Unobhala wesamu kwisifunda ugu uthi okuthukuthelise kakhulu izisebenzi ukuthi umqashi uthatha udaba lwabo waliyisa enkantolo. Sekube nekhathi einingana la besizama ukukhulumisana nomqashi ngodaba esikhola ukuthi seniyalwazi lokuthi njengabasebenzi sathola iaward ethi asiyiswe ku category 5 sibe sesinikezwa icompensation ka6 months. So sike sazama ke ukukhuluma nomqashi kwa ukuthi ikhathane einingana singahlangani naye kwagcina ke ukuthi siyababikela abasebenzi ukuthi umqashi uphetha ngokuthi nawo udaba lwakhe lusenkantolo endi akasakwazi ukukhuluma ngalo. Iyona ke into ethukuthelisa abasebenzi sonke imali siyayidinga ingakho ke abasebenzi bethathe sona lesinqumo sokuthi abakhombisa ilaka labo ukuthi cha umqashi uyadlala ngabo ngoba bona sebekuwona ucategory 5. Eqhuba uthi abatelekile kodwa bakhombisa umqashi ukuthi badinga imali yabo. Sithe nje asitelekile kodwa sithi nje umqashi siyafuna ukuthi azi ukuthi sidinga imali yethu nokuthi kubalekile ukuthi njoba sikhona la njoba sila sisendaweni yethu yokusebenzela hayi ukuthi sikwenye indawo kuba besiqinqile besingeke sibe la. So ke senzele ukuthi sikwazi ukukhulumisana naye ukuthi lezi zinto azithu uzifakile ezenza ukuthi angakwazi ukuthi asinikeze imali yethu ngoba phela iaward yayithi until umhla yaphuma ngo18 September yathi 31 October kuba ukuthi uyasikhokhela now uDecember manje and ayikho indlela yaphambili usitshela ngeinkantolo manje. Uthi umqashi wathi abathola iphepha ukuze akhokhe. Lolu hlelo saliqala ngoba ethi ufuna iphepha elimgunyazayo ukuthi akwazi ukusikhokhela. Sihambe ndeke indlela ke njengabasebenzi sizama ukuthola lelo phepha. Sithe silitholile akasafuna ukusikhokhela. Ngiyacabanga ukuthi ke nawe lokho kungakuphatha kabi ukuthi sonayo into ethi khokhelo akusenzeki lokho okuthenjisiwe. Ukhulumela umasipala eRenkonyeni uveza ukuthi akukho ngakusho kwabezindaba njengoba ekhishwa inyumbazane uma kunemihlangano. Ngeshwa njengomuntu okhulumela umasipala angikwazi ukuphawula ngenxa yokuthi alukho ulwazi enginalo ngoba uma kunemhlangano yemanagement angibizwa okanye angibikhona angibi ingxenye yaleyo mhlangano. Imhlangano kuba MM kanye nama HODs so angibi ingxenye yomhlangano so anginalo ulwazi ukuthi thini position yamasipala ngalokho okwenzakalayo. Unfortunately I can't comment. Lumbiko benuwethulile uZamando Sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisesayidi. Lisalokhu liqhubekile ngokuba umakhonye iqembu leIFP eMtubatuba enyakatho KwaZulu-Natal kulandela ukuthi ligcinile iward layo njengoba kade kunokhetho lokuchibiyela izolo kwathi 16 ngaphansi komasipala inkosi uMtubatuba. Uhlalo weIFP KwaZulu-Natal uThamsanqa Ntuli uthi ukugcinwa kwabo leward kusezinkomba zokuthi abantu bayakholela ebuholweni beIFP futhi ukunqoba kwabo bazokusebenzela phezulu kwakho uma ngabe sebelungiselela ukhetho lonyaka u2026. Iqembu leIFP eMtubatuba lihambela phezulu ke kulandela ukunqoba ukhetho lokuchibiyela kuward 16 ngaphansi komasipala inkosi uMtubatuba enyakatho nesifundazwe
Kuzokhumbuleka ke ukuthi ke lolu khetho liza ngemuva kokushona kwalowo obelikhansela le-IFP kule wadi uqhina Mkhwanazi ngemuva ke nje ukugula isikhashana. Le wadi ke ngenye amawadi esingathi ke inokweseka okukhulu kuyiqembu le-IFP njengoba ke isibe ezendleni zeqembu le-IFP iminyaka engaphezulu kweli-15 kumaqembu ayisikhombisa bengenele ukhetho kule wadi. I-IFP ikwazile ukuthi ke iqanqalaze phambili iwahlule wonke amaqembu abengenele ukhetho kuma voting stations amahlanu okuyibheka impilo VD. I-IFP iwine ngamavoti angu-192 ilandelwa yi-ANC ngangu-124 kuze MK ngawu-41. Isolezwe VD i-IFP ithola amavoti angu-254 yalandelwa ANC ngawu-143 kweza i-MK ngawu-119 kwezi AEF ngawu-24 kwagcina i-NFP ngamavoti awu-4. KwaMtholo VD i-IFP ithola amavoti awu-271, i-ANC yathola 162, i-MK yathola u-46, i-NFP yathola awu-2 kwathi UCDP yathola elilodwa. Khulubone VD i-IFP ithola amavoti awu-561, i-ANC yathola u-247, i-MK yathola u-52 bese kuthi ke kwanontanda kubuka khona i-ANC iqanqalaze phambili yathola u-238 kwathi i-IFP yathola u-223, i-MK yathola 104. Lokhu ke mase ihlanganiswa lezi ibalo i-IFP iyona ke ethe mase kuhlanganisa kwayiyona ke edla umhlanganiso kule wadi. Ukhansela omusha kule wadi uMkhize uyena ke usezongena esikhundleni sikaQhina okuyena ke obeli ikhansela le-IFP ngaphambilini. Lesi ke izindaba ze1KZN TV ngengosamukeliso Ngqulunga ngisemtubatuba. Konke sokumi ngomumo uqinisekise ezokuphepha emgwaqeni emkhulu esifundazweni kwaZulu Natal njengoba kulindelwe ukuba ke ukhuphuka umthamo wabantu emgwaqeni. Ngqongqoshe ezokuthutha kulesifundazwe usiboniso Duma uhlangane nenhlaka zamaphoyisa ukubamba ke izivimba umgwaqo eTugela Plaza ngaphambi kokudlulela eFan Ronen Pass okuyilapho ethule khona ke inkulumo yakhe. Umhlonishwa kuDuma uthi bahlome bayizingovo lokubhekana nezephula umthetho nokuthi imigwaqo yakho iyavulwa ukuze kuzokwehla kisiminyaminya neingozi emgwaqeni. Ungqongqoshe ezokuthutha kwaZulu Natal usiboniso Duma uthi kuningi sebekwenzile uqinisekisa ukuthi abashayeli bezimoto kanye nabagibeli baphephile emgwaqeni. Usho kanje uDuma ngesikhathi eseTugela Plaza lapho kade bambe khona izivimba mgwaqo. Ziningi izivimba mdlela noma izivimba mgaqo esozenza ukwenza sure ukuthi abavakashi abafika kulesifundazwe sethu bazizwa bephephile. Sibheka into eziningi uma siqala suke sibheka yonke into ama-truck, amatekisi, imoto ezincane ukuthi zonke zisemthethweni yini, zinama permit, uma ngabe khona abantu babhalisiwe yini for long distance ukuze isimo sibe kahle. Imoto engekho emthethweni siyayipounda there and there. Udriver esingathola nakhona unamacala siyakwazi ukusebenzisa sinemoto ke esiyibiza ngesangoma ekwazi ukudetecta ukuthi le moto inama transaction noma uthola amathikithi awakhokhile noma uthola ukuthi kwaba even involved entweni zama-drug iyakuvimba ikuvezele eShowdibe esithatha through baba uMphembe ekseni esivezela nobaba uChetu ukuzoveza nje ukuthi sesihambe safika kanani ubuxhakaxhaka esoba nawo. uDuma uthi amaphoyisa omgwaqo abese ekolishi kulonyaka azophuma yosebenza estation. Sizoveza nanokuthi kunabantu ade bese college abafundi asebe ready ngoba soba nestage esosifaka lapha eFan Ronen esu24 hours isona kuphela kwaZulu Natal esivulwa ngaso sonke isikhathi ukuze isimo sethu sikwazi ukuthi baqeqeshiwe abantu ba ready ukuze kwazi abantu kwaZulu Natal bazi ukuthi indawo ekahle ama holiday abo azoba kahle. Kanti uthi imigwaqo yakhiwayo izovuleka ukwehlisa isiminyaminya emgwaqeni. Cabanga ukuthi ke lama project akhiwayo both N2 no N3 aya expanda umozobheka nje lapha ngako Ashburton ku-expandwa ama-lanes ukuze isimo sethu sibe kahle. Mozobheka noma soya ku-Big Cleot ekuthiwa iSpaghetti nakhona-ke futhi-ke kwakhiwa ibridge elizoba ubuxhakaxhaka ukuze uma ufika eThekwini uphela khumbula ukuthi la kwaZulu Natal unamahaba akuyiwona amakhulu iseThekwini nase-Richards Bay. Ngaleyo ndlela imigwaqo-ke le emkhulu yama-major corridors kufanele ikwazi ukuthi ithathe wonke umthamo. Ngicabanga ukuthi izosizakala there is a visibility-ke yamaphoyisa. Ukhomishana wamaphoyisa kwaZulu Natal uthi konke kumi ngomumo ngakwingalo yomthetho. Njoba sekulontshe festive season ngaphandle komgaqo esemabhishi nazonke indawo zongcebelezo emise useshini so besiphume ngobuningi namaphoyisa bengabe semalivini so beswanikeza ama overtime amanyawo azobe emaningi esebenza
SAPS, RTI, ama-law enforcement, o-metro, njalo njalo. So besibaningi esigole yonke indawo. So siyathemba ukuthi sosebenzisana kahle nomphakathi. Negilamkhuba lezo uzozama ukuthi zike zithatha amaholide zuyeke umphakathi ukuthi ukhona ukujabula. Ezindabeni zo-1 KZN TV ku-Ayanda Dube ngiseVanrenen Pass othukela. Umengameli wenyunyane yothisha inathu Sibusiso Malinga uthi bajube ithimba labo ezohamba libheka kuyikhungo okumakelwa kuzona kamaphepha kamatikuletsheni ukuhlola ukuthi kazikho yini inkinga. Ekhuluma nabezindaba uMalinga uphinde wakhala ngezokuphepha ezikoleni kothisha njengoba ke sekuyisikhathi sokukhipha imiphumela yabafundi. Njengoba sekuphelile ukubhala kwezivivinyo zikamatikuletsheni wonke amehla sethenjwa kwisikhungo sokumakwa kwamaphepha. Inyunyana yothisha inathu ithi izoqapha ngeso lokhozi kulezi ikhungo. Zikho inkinga esisaziphawulile bonke abethi abahambayo bebheka ama-marking centers njengoba siyinathu siye sibakhiphe izwe lonke ukuthi babheke. Eqinisweni ukubheka kusuke kungekhona ukuzogxeka ukuthi kubonakale inkinga zingaka escalate zize zibe phezulu. Lokho kusiza ukuthi sixoxisane nomnyango bese sivimba ngoba siyazi ukuthi ama-marking center inkinga eziye zibe khona eziqubuka esikhaleni. Ke kwenzeke kube inkinga yamanzi ikakhulukazi bese ke enye inkinga eseqhulwini lento ye-food poisoning okuyinto esihlasele kakhulu izwe nakhona ke ekuthema sixhumana nomnyango emhlangano ebesinawo ka-DG kwayizinto ezizoba seqhulwini ukuthi ibhekwe kakhulu. uMalinga uphinde wadlulisa amazwi enduduzo emva kokudlula emhlabeni kothisha ababili okuthisha waseGoli kanjalo nowaseMzingazi. Okukhulu emndenini kaThisha lapha eGauteng kwenye yama-marking center esithola ukuthi ulimale khona ushayeke ngicabanga uyena oyishayise mhlambe ensikeni masithole kahle angazi bekwenze njani waphuthunyiswa esibhedlela kodwa wagcina edlulile. Ngakho ke uma kunjalo kufanele sikhale kakhulu ngoba ulimale emsebenzini benza umsebenzi obaluleke kakhulu umsebenzi wesizwe. Bese ngidlula ekuthaneni sikhalele kakhulu umndeni wakamaphumulo lapha endaweni yaKambonambi eMzingazi la kube khona nesehlakalo sibi kakhulu la bekubanjwa khona imoto yemali iyigilamkhuba kwase kwenzeka kwalimala uthisha. Sikhala kakhulu ke ngoba uthisha lo besemncane ikusasa lakhe beliqhakazile sizokhumbula ukuthi ungomunye wothisha ovelele ikakhulukazi ukufundisa e-primary school. Lenyunyana izwakalisa ukukhathazeka ngokuphepha kothisha esikoleni njengoba sekuyisikhathi sokukhishwa kwemiphumela yabafundi. Manje kothisha aba-vulnerable kakhulu ngoba ingane ayisayi ezikoleni. Yiqiniso lelo elingeke liphikwe. Sekuyibona esebeba sezikoleni bodwa esaziyo ukuthi izigebengu zingayithatha iadvantage. Namanje sisakubika ukuthi ukuphepha kothisha akufane nokuphepha kwabo bonke abasebenzi bakahulumeni. Siyazi ukuthi lapha ama-security awekho ezikoleni. Kukhona esibahlonipha kakhulu abalekelelayo ngokuvula nje bavala igate. Uma kunobugebengu uthola ukuthi babaleka nabo othisha akukho nokuncane abakuzamayo ukuthi balekelele. Ngakho ngalesikhathi samanje siyazi futhi ukuthi iye kibe khona imikhuba emibi ukuthi mase kukhishwa ama result izingane lezi ezingamahlongandlebe engayiphethe kahle mase yifailile zibuye zilwe nabo futhi othisha zifuna ukuphasa ngenkani. Ngakho ke sithi bekezelani bothisha kunzima kakhulu kodwa sihlaba ikhwela selibhekisa ikakhulukazi eminyangweni ukuthi abakubheka ukuphepha kothisha. Bese sicela ke nalabo be-law enforcement kungaba amaphoyisa nabobana basendaweni ukuthi abasilekelele ukuthi okungenani akuthi eaweni iveni kidlule nje ngasesikoleni. Ezindabeni ze-1 KZN TV kubikuthi abantu maphumulo empangeni. Ake sithi ishelele izitolo nenabesilo sibuye futhi nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1 KZN TV. Nazo ke zona ehamba phambili namuhla. Siyaqhubeka isiteleka seyisebenzi eRenkonyeni. Kunqoba iIFP okhethweni eMtubatuba. Kanti izoqina ezokuphepha emgwaqeni yelekamthaniya. Uhlalo wenhlangano yefundiswa sezathatha umhlala phansi eKingcetshwa inyakatho KwaZulu-Natal eyaziwa ngeAssociation for Retired Personnel Elios Mkhwanazi. Uncome kuhulumeni osifundazwe ngeinyathelo osuzithathile zokulwa nodaba lwezitolo zabo kufika zamaspaza shop zokuthengisa lezingane ukudla kunobuthi. Ukusho lokhu ngesikhathi lenhlangano nomcimbi wokuvala unyaka ubusemfolozi casino empangeni.
Lenhlangano ezifundiswa esezathatha umhlalaphansi Association for Retired Personnel izinze ekhingcetshwayo inamalungu angaphezulu kwekhulu ihlanganisa ke isifundiswa okubala kuzokwe othisha nhloko othisha kanye nabahloli uhlalo lenhlangano uElos Mkhwanazi uthi ngalenhlangano bahlose kube bambe iqhaza esikoleni kubafundi mhla ne closing function okuyumcimbi esiwenza njalo ngonyaka ukuvala unyaka sinama activities amaningi esiwenzayo kakhulu khona i-outreach program la sihambisa khona icathulo ey'koleni kulo nyaka sihambise icathulo ey'koleni ezine icathulo ezibalelwa emashumini ayisishiyagalombili ngakho-ke sikubona kuyinto enhle ukungena emphakathini sisize nokho kusesiqalo lesi sizokwenza okunye ngemuva kwezibombe eziningi abafundi bekhula ngenxa yokuthi ke badla ufohlo nobuthi abawuthenga ke izitolo zamaspaza shops abokufika umkhwanazi uncome uhulumeni ngezinyathelo susithathile zokulwa ke nalezi zitolo zabokufika ukunqanda ukufa kwabafundi lokho kwenzeka ezikoleni ukuba izingane zibulawe ama-ships anopoison kumaspaza kodwa sibonile ukuthi uhulumeni khona sekwenzile inyathelo seyithathile ezizamqondisa ukuthi izibhaza zikwazi ukuba ziphephe beyindawo ephephile yokuthenga kodwa nathi njenge-organization siphatheke kabi kakhulu ngoba la othisha laba nothisha omkhulu nabahloli abakule nhlangano sikhonseni kakhulu ngokushona kwezingane kusiphatha kabi kakhulu siyafisa ukuthi kube khona okwenzekayo ngempela kakhulu kuqedwe ukuba izingane zishone lenhlangano engenazo isikhathi eside ikhona inxuso kuba ke yesekelwe uhulumeni wesekelwa ukukhona njengamanje kuselokho kwangaphakathi kothisha abangenayo enhlanganweni unyaka nonyaka asikabi nakho ukwesekelwa amabhizinisi mhlambe nohulumeni siyafisa kodwa nokho ukuthi ngokuhamba kwesikhathi uhulumeni asisekele asixhase ukuba sikwazi ukuhambisa izinto ezithe xaxa emphakathini ikakhulu ngoba sesi-NPO sesinayo inamba ye-NPO ngakho siyaqualify ukuthi sisekelwe kube khona sikuhambisa emphakathini okuthe xaxa okuzokwenza umphakathi impilo zawo zishintshe ezindabeni ze1 KZN TV kube uNkosenhle Mthembu eMpangeni Ithole ngowesifazana osemncane wasemakhaya indondo kasomabhizinisi ovelele ngesikhathi ke kubanjwe kumcimbi RNM Next Billionaire Awards. Lo mcimbi ubusubanjwe kwesihlanu kulonyaka kanti osomabhizinisi abancane basuke bedlana ke imlala kwimkhakha eyahlukahlukene. Uhalalisane Mncwango uthi kumhlaba umxhwele ukuba ke ngosomabhizinisi ovelele phezulu kweinselela abhekana nazo insuku zonke kuyibhizinisi lakhe. Bebedlana imlalo somabhizinisi kwimkhakha ehlukene kumcimbi wezindondo banjwa minyaka yonke iRNM Next Billionaire Awards eSports and Leisure eSaid. Indondo kasomabhizinisi ovelele ikhale imuka nowesifazana osamncane onebhizinisi lokupheka eMachisini. Kanti uthi ubonga ukuphumelela phezulu kwezinselela abhekana nazo insuku zonke. There are so many challenges ebhizinisini eyokuqala nje enkulu kunayo yonke ukuba umuntu omnyama. I believe history inayo contribution past yethu as black people being in endaweni esemakhaya. There are frustrations of utilities, things like ugesi, things like network, because now we're living in a fourth industrial revolution world where you have to connect with people. Ufanda ukuthi uthola ukuthi endaweni esemakhaya ugesi awudonsi nani. Ukhale wemuka nendondo kasomabhizinisi ovelele uthi zikhona izingqinamba ezifana nezikhukhula abhekane nazo. That hit us hard, especially in the middle of market there we got hit hard. A lot of businesses got hit hard, the same as us. We were fortunate enough to get through it with the community help. Unqobe kasomabhizinisi wesifazana ovelele ukhuthaza abanye osomabhizinisi besimame ukuthi basukume babhukule.
So this means a lot to me. Ngiyabonga kakhulu nje kubantu bonke abangivotele. Futhi ngakhuthaza nabanye abantu besifazane ukuthi asingesabi ungena ebhizinisini. There's this mentality amabhizinisi ngathi there's more males, so thina bese sifila less. Singafili kanjalo, ngingabakhuthaza nje abantu ukuthi abeze nathi sesikhona thina esisebancane sesiphambili. Beze nakuthina bazosibuza ukuthi eyiphi iminyanga bangangena kuyona uma kukuthi abasi sisizane. Umsunguli walezi indondo uthi ubonga ukwenyuka kwezinga lokwesekwa kwalezi indondo. Ngiyaqala ukubona ukuthi next billionaire ikhula kangaka. Besinama categories awu20 nama nominees awu60. Ngendlela isasasevelela abayiyo kwagcwala abantu bejabulile nabantu bahlonipha isimemo. Into esijabulise kakhulu ke sikhuluma njalo ukuthi sifuna ukusekeleyana singosomabhizinisi abancane. Njenganamhlanje nje kusuke abantu abaningi abangala kothukela beza ngapha bazolala la. Okwenza ukuthi umnotho wethu ukhule kakhulu. Uthi lezi indondo zivuleleke kubona bonke osomabhizinisi bakuleli. Sihambela zonke indawo kuya ngokuthi njengamanje ezumlando creatives uyazi ukuthi umasipala uxhase iNext Billionaire Business Awards. iNext Billionaire yona iyona ayixhasiwe. So ukuphaqa ukuthi thina sisebenzise sinakho ukuze sifinyelele kusomabhizinisi okwenza ukuthi kube nzima nokuthi sifikela eThekwini makuthi asinawo amandla uyabona. Ingakho sithi thina osomabhizinisi asebekhulile bakhuliswa iNext Billionaire abaplowe back nabo ukuze sizokwazi ukuthi sifike enquthu. Sifike ePitoli, sifike ephesheya la sifuna ufika khona ngoba ukunominate ukushutha osomabhizinisi bangaphandle bazoba nominated kwiNext Billionaire bazosuka ngaphandle bezotshala imali la ngoba into ebalekile ukukhulisa umnotho wethu la eRikonyeni. Kanti Steshi 1KZN TV iphinde yamukela indondo yokubamba iqhaza kulezi indondo. Lo mbiko benuwethulelo zamando sicele wezindaba ze1KZN TV ngise Said. Ake siyedoleni nabeselo sobuye sibuye futhi nezinye zeindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZN TV. Nazo kwizona ezihamba phambili namuhla. Siyaqhubeka isiteleka seyisebenzi eRenkonyeni. Kunqobi IFP okhethweni eMtubatuba. Kanti izoqina ezokuphepha emgwaqeni yelekamthaniya. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli ngu-18.11 kwidola lasemelika bengu-23.05 kupondo waseBrithani bengu-19.08 kwi-euro yase-Europe. Intengo yegolide ime ku$2,647.80 ounce kuthi intangolo engahluziwe yona bengu-$72.31 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Ivulo ngokusemthethweni imidlalo yamasalga ebanjwa ngeminyaka yonke kuyifunde ezahlukene njengoba kulo nyaka kuyibanjelwe eThekwini KwaZulu-Natal. Le midlalo isuke ihlanganisa zemidlalo ezahlukahlukene okubalwa kuyibhola lombhoxo lezinyawo, imnqakiswana kanye neminye imidlalo. Usekela sihlalo wesifundazwe kuSalga uchaza kabanzi ngezinhlelo ezoba khona zemidlalo ukusukela osukwini lakusasa. Kunama sport field ke ahlukahlukene la kuzoba khona ama activities whereby kuzobe kudlala khona okarati, netball, abadansayo, inhlobonhlobo zonke zama sports. So then kusukela kusasa ke sisiyaqala ke kuma sport field kuba nama activities akhona ke ngokwama sports kusukela ekuseni. Zishumi isifunda ezoba yingxenye yalemidlalo. Ama district awu 10 akhona ase KZN akwazile ukuthi aphumelele. Even though sifisa ukuthi ene agcine wonke wo11 ekwazile ukukhava, but ke njengamanje sibheka ukuthi wonke umuntu okhona aparticipate futhi azizwe uSalga umenzela into ngendlela okuyiyona yona. Kule midlalo abantwana baphinde bathola nethuba lokuthi bavuleleke ukuze bezothola amathuba esigabeni esiphezulu. Ku-identifywa ama-talent ey'ngane ngokuhlukahlukana. Angithi siyazama phela ukuthi iy'ngane zethu siyikhulise ngey'ndlela ey'hlukahlukene. Uthola ukuthi khona ingane ezoba yi-slow learner, uthola ukuthi uma ngabe kuza ku-sports izokwazi ukuthi mhlampe
ikwazi ukuparticipate ngendlela, ikwazi futhi ukuthi ibeke nokudla etafuleni. Kusuke futhi kukhona abantu abazo identify abantu ke abazokwazi mhlawumbe ukudlala kuma league athize njengo soccer and bakhule ngendlela ehlukahlukene. Izikhulu zeTheku zamukele lemidlalo kokubambisana nomnyango wezemidlalo lesi sifundazwe kanye nehhovisi likaNdunankulu wesifundazwe. Ngudebo Sibisi wezindaba ze1 KZN TV ngesenkundleni yezemidlalo iMoses Mabhida eThekwini. Ake sibheke nasesimo sezulu esingalindeleka. Nina bentule ebande ngodonga kola kithi kaNongoma kwamzimba umntwana nethemba lonke nje le indaba sithi khulu. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.